Hayi Nkosi yami uyazi-ke musemendweni mfanele nje kuphethuka ngazi kunentombazane eshuthi ayithande ehleli nje eyincoma. Thandoba. Okay. Umamezala wami. Okay. Ayincome nje athi le ntombazane nje umagoda kwakhe. Ngimahlale ngiyibuza umagoda kwakhe kanjani ngoba unomunye umfana yini? Unendodana eyodwa. Okay. So yabo ngingayinaki yabo ngidlule kuyona. Iqali indaba la ngiyehlathini khona ngiyothoza ngithi sike emakhaya ngiyotheza ke manje. Hayi kusho caca ukuthi inkuni akuyitholi kumele sishintshe indawo lesijole kuyotheza khona inkuni ziyaphela sofuna kwenye indawo isikhathi siyahamba. Mengibuya hayibo nayi le ntombazane endlini. Bahleli nje kuhlaliwe etafuleni baphuza itiye phela noma. Baphuza itiye. Hayi ngibingelele ngihambe ngiyokhumula ke lezinto zami zokuyothoza ngibuye ngigeze. Habe ngithi phela ngilungiselela ukupheka. Phekiwe. Yazi nje ngivele ngidideke ngingazi ukuthi ngenze njani. Please tell me ukuthi kupheka uma. No. Umama yami uyacompliment la. Ngomnandi ugeli. Phekile ugeli. Ekhisini laba kukwakhe phela. So wenze njani? Akulula futhi nanokuthi uqophisane nomamezala yabo kuzoba ngathi awuhloniphi uyadelela kukhona nomuntu la ungasiyena womndeni yabo kuzoba ngathi nje umamezala nje awubona abesanabone naye ukuthi okay let me up my game. Ayike aqhubeka indaba ngithi kusancane ibhizi yami compliment ngithi mengiphaka ke late ngoba ngivele ngadinwa ngangadla and akulula ukuthi ngiphekele inye ibhodi ukudla kukhona. Hayi ngithi ngiyaphaka ayilabuya. Ha ngakudla ngobuso ukudla. Ukudla lokudla ukuphekwe kuphekwa ba. Uyakwazi wena ukupheka ukudla nje? Kwaqala kwashintsha. Yabo lento okungena isandla sesithathu, isandla sensene esangena isawukwebha umendo wami. Wakwebha waphela. Ngawuza ukuthi uyashabalala. Sanibingelela bonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni nihleli no-Longstar. Namhlanje sihleli nodadewethu othi-ke nami Longstar, can I please share my story? Sawona. Yebo sisi njani sisilungi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sis. Ngiyaphila. Ngibingelele ababukeli emakhaya. Usho uthi uba igama nothi uqhamukaphi? Sanibonani babukeli ekhaya. Igama lami nguNomusa. Iqhamuka lesigodini saseMzumbe. Nje isigodini nje singanakekile indawo nje yasemakhaya. Ubone ukuthi kwesisikhathi yakhe umuntu mayehlusha uthi yena hayi vele mumbi. Manje makuba nabantu abahle. Ngeke uyazi lento yasemzini inkinga emzini kuyashisa mbheme kuyashisa. Ngempela khona lento ukuthi ke nobuka ukuthi vele mumbi hayi. Uma usubuka nabantu abahle uthi hayibo. Manje kanti what's the problem lana? Hayi asazi Nkosi yami abo umamezala mbhemu. Ngempela izinto manje ejike nje ungazi ukuthi kwenzakalani uyitshela ukuthi izinto usayibambe ngolayini namakhadi akho wadlala kahle ivele kuphethuke lapho usucabanga ukuthi umamezala ukikizela ukuthi kuzindodakazi yewena uze ugele ngosebanayo ulanda ama spice lawa ya hey so awuxoxele ngawe ukukhula kwakho ke ekhaya belenjani babeshadile abazali mina ngikhuliswa abazali abasontayo abazali abahamba inkonzo njalo nje ngesonto besazi nje ukuthi kiwe esontweni kuyabuya kuyaphekwa uhlala etafuleni kuyadliwa ngabe sekeke nje ngazitholela nje umyeni wami umyeni wakho manje umyeni umthole enkonzweni noma yebo ngimthole enkonzweni umyeni wami sisindisiwe nje kahle ngimthole enkonzweni umyeni wami sesithandana mbhembe kwavele kwashintsha so manje imaka singagijimele ububeni bakithi asiqale experience nathi lo myeni wakuthatha so manje nithola nesontweni wakhetha esontweni noma nayashelana nje na sashelana eceleni kusho ukuthi phela ke esontweni njengoba sisindisiwe nje indaba kumele ihambe izifike esontweni ukuthi sebeyathandana laba ke sihamba ke sayoyizithula ukuthi hayi sinobudlelwane sibenzayo kwacaca usekuze ngena nefamily so ifamily yakhe nayo isonta yebo isonta khona ifamily yakhe njani kodwa la ifamily yakhe kwakusonta ubaba umama engasonto khona okay so ifamily yakhe njani yona ifamily yakhe bangiyibuka njana nabantu ba right bona ifamily nje ephilayo iyakwazi nje kusiza omunye umuntu family okwaziyo nje ukuhlala phansi nayo nibonisana inkinga yebo uzizwe usekhaya muhle nayo khona le party le engifuna ukubuyela kuyona uthi kwakusonto ubaba umama engasonto yebo
Noma likusonto umama ubaba bangasonto. Kwaphambana umama wesonto eZayoni. Oh. Thina singapha ensimbini. Okay. So lokho i-relationship yakho nomama yenga-affect? Hey, affect ngoba kwase sesihamba ke sengise sekuphelela ukuthi sonke umakoti wakhona. Waqala umama wafanele nami sengifaka ivathu kanti lento evathu angiyazi sekufanele ngishintshe ukholo manje kanti mina ngikholela ensindisweni sekumele ngimuve manje ngiye ngaleziyoni. Wait. Wena ubaba usho ukuthi nikhonza naye? Sikhonza naye. Okay, nikhonza nobaba. Washadela kuphi? Ngashadela khona emzini kaMfana. Ngokwazi kwami ubaba uyena ikhanda ngithi. Yebo uyena ikhanda. So kufika nini ke manje ukuthi wena usufaka ivathu uya ngale eyoni? Engithi phela manje ubaba uthola umsebenzi ushayela ama-truck. Ushayela ama-truck uyahamba usohlala eGoli mina ngiyashiyeka nomali ekhaya. Sesiphuma indlela engafani usengihlalisa phansi uthi ngeke nganyama. Kumele sambe nayo indlela iyona le ndlela le ngoba mina khona izinto engingazenzi ezingahambisani nomthetho wasesontweni lami. Manje uma ngihambisani nazo kwacaca ukuthi awumakhelwane na uthi abantu abayibuki kahle lento le esiyenzayo. Omunye uphuma abhekele omunye aphume ebhekele. Kanti uNkulunkulu ukholela ukuthi yena uyedwa esimkhonzayo. So manje kwakuphoqeleka ukuthi ngishintshe ukholo lethu bese ngiyanga lokho angizange ngihlale kahle ngifuna ukungasho. Okay. So manje ngoba usushintsha ukholo yaba njani i-relationship noMamezala? Hey, yaba mnandi. Angifuna ukungasho. Kwakumnandi. Wayesengifundisa nemaculo asesontweni nje imithetho yasesontweni labo ngaqala nami ngajwayela nga-enjoy ngoba vele ekugcineni sekufanele ngithathe imithetho yale ekhaya leli esengendele kulona ngikhohlwe ile ngiphuma kuyona. Okay. So uMamezala ke ngiyabona ke seni obhadi ngenxa yokuthi nisesontweni ke. But ke na umuntu onjani? Hey incwadi engafundeki. Incwadi engafundeki uma wamshem kwesinye isikhathi umuntu uyakwazi ukuhlala naye phansi kwesinye nje avela kujikela esithubeni. Yeah. Kokunye ukuzizwa ukuthi uma uthintene nendodana yakhe ngabe uyahlala phansi umbikele. Kodwa kufanele umqale ngempela. Ufana njengeweda ubungamqondi. Ngoba iweda manje sizenzela umathanda. Hey, ukuthi uyavuka nje namhlanje kuba ngathi uvuke late. Uthole senze yonke into. Uyabona nje lokho nje ngeke umqondi nje ngisho ukuthi incwadi engafundeki. So mawukhuluma noHappy uthi hayibo uma wakho neconsi ke namhlanje no understand uma wakho obviously uma wakhe. Uyabazi nje uma sekhulile yabo mama ubekezela nje uma sekhulile uzomjwayela. Okay, so manje ke ubaba wahamba uyosebenza ema-truckini usele nomama of which ke na ngoba ngiyabona i-relationship yeni yakhula ngenxa ukuthi manje phela senenkonzweni eyi1. Isilimala phi manje i-relationship? Mntakama. Hey indaba ende kodwa ke uzama nje ukuyigoqa. Ixoxa sifuna ukuzwa. Sifuna ukuthi maqhamuka ama-signs nathi emshadweni sithi phansi lento eyashiwo. Hayi ke shuthi umkhonyana wami umyeni wami Nkosi yami besebenza isuka leThekwini ehedelivela eGoli drive ama-truck. Kwahamba isikhathi kwacaca ukuthi ngeke asakwazi ukuthi aleke driver from Durban to Johannesburg. Sesebenzele eGoli ayise ngale emngceleni impahla akasakhona uzakala. Kwamphoqa ukuthi ahlale ngale eGoli. Isikhathi ngale okay. Mina ngihlale nomanga ngoba ikhaya kumele lingavalwa. Hayi Nkosi yami uyazi ke mose emendweni mfanele nje kuphethuka ngazi kunentombazane eshuthi ayithande ehleli nje eyincoma. Thandoba. Uma Okay. Umamezala wami. Okay. Ayincome nje athi lentombazane nje umagodwa kwakhe. Ngimahlale ngiyibuza umagodwa kwakhe kanjani ngoba unomunye umfana yini? Unendodana eyodwa. Okay. So yabo ngingayinaki yabo ngidlule kuyona. Iqali indaba la ngiyehlathini khona ngiyothoza ngithi sike emakhaya. Ngiyotheza ke manje. Hayi kusho caca ukuthi inkuni akuyitholi kumele sishintshe indawo lesijole kuyotheza khona inkuni ziyaphela siyofuna kwenye indawo isikhathi siyahamba. Mengibuya hayibo nayi le ntombazane endlini. Bahleli nje kuhlaliwe etafuleni baphuza itiye phela noma. Baphuza itiye. Hayi ngibingelele ngihambe ngiyokhumula ke lento zami zokuyothoza ngibuye ngigeze. Habe ngithi phela ngilungiselela ukupheka. Phekiwe. Yazi nje ngivele ngidideke ngingazi ukuthi ngenze njani. Please tell me ukuthi kupheka uma. No. Umama uyacompliment la. Ngomnandi ukeli. Phekile ugela. Ekhisini laba kukwakhe phela. So wenze njani?
Akulula futhi nanokuthi uqophisane nomamezala yabo kuzoba ngathi awuhloniphi uyadelela kukhona nomuntu la ungasiyena womndeni yabo kuzoba ngathi nje umamezala nje awubona abesana abone naye ukuthi okay let me up my game ayike aqhubeka indaba ngithi kusancane ibhizi compliment ngithi mengiphaka ke late ngoba ngivele ngadinwa ngangadla and akulula ukuthi ngiphekele inye ibhodi ukudla kukhona hayi ngithi ngiyaphaka ayilabuya ha ngakudla ngobuso ukudla lokudla kuphekwe ba uyakwazi wena ukupheka ukudla nje kwaqala kwashintsha yabo lento okungena isandla sesithathu isandla sensene esangena isawukwebha umendo wami wakwebha waphela ngawuza ukuthi uyashabalala manje mawuthi hawu ma phela bengithi phela siphekelwe sonke njengoba sihlezi senza okusho ukuthi phela angipheki kahle uyasho nje ukuthi uyakwazi lokudla wena ukweka kupheka ukudla nje shuthi mina ngipheka mawukuzwa ke kelike kanjani ukudla ngakuzwa ebusweni angizange kusangena emlomeni nganqaka iplate ngobuso usasho ncane usasho ncane okokuqala lokho kuhamba insuku ngiyambona umama sengishintshele akaseyena nje uma sekavuke nje ahline ngithi ngenza itiye alishayisele azenzelele yena elike uthwenzela yena manje uzomfaka poison yini ugela who knows akekho wazi hlala efonini ngoba uyangizwa nomyeni wami efonini ukuthi hayi akuhambi kahle awukho right ngimbikele ngisho baba ngithwele la uma senze kanje athi unamanga akekho enye intombazane ekhona lapha ekhaya mina nganishiya nothuni noma umbuza umyeni ngale ntombazane uthi babe into yasesikoleni besabancane uyayazi besabancane wayekutshelile nisashelana no yeah so manje uma wakhe angishuthi indlela angangithandi ngayo angazi so yaqhubeka kanjani ke relationship i-relationship yethu ke vele ngithi long distance inkinga ila ekhaya kakhulu uma engihlukumezile shame angifuni ukungasho nokuthi mebuyile kumyeni wami asho izinto engazazi amanga and indodana yakhe ibona ukuthi iyamthemba abanga kanjani amanga athi mina ngisenginokuhamba ngithi ngedolobheni ngingabuyi ngibuye ngekhathi zami sekuhlwile engadlile yena lo ongakudli futhi ukudla kwami ongaliphuza itiye lami uyangizwa ukuthi ngithini nomamezala kuhambe isikhathi ngimbikele nje indodana ithemba uma afikeke kanti uzofika kune incident eyenzekile ngikoropha umamezala wathi angiboni nini uthi akaphuma ekamerweni I think isikhathi kwako 12 emini ngiyamopha nje endlini ngifuna kushaya umoya hayi ke saxabana ke imopho yabuya ngami imopho hawu manje ngenzeni ayi washo manje uyakutaxa uyakushaya ngiphenduka ingane emzini yazi ingane hayibo fike kumyeni wami kusho ukuthi mezofika vele ngithi ngiyidaki ngiyakhaveka ama bruises ngoba ngisikhumba sami futhi siyashesha ukukhava hayi umamezala avele angazi wavele nje wakuveza istory engingasazi into engingayazi kwindodana mefika hayi angaphumi ekamerweni kanti unokuthi mefika indodana yakhe ajabula akhishelwe lokho aphathelwe kona anikwe nemali yabo imali yakhe nje uma ukuthi uma hayi angaphuma angibuza kwenzani ngithi hayi angazi silale si right izolo i-incident le yenze ukuthi angishaye ngemopho angizange ngimtshele umyeni wami nami ngisathi ngisaya lapho ukuthi silale si right ukuthi hayibo ukuthi ukushayile phela angizange ngimtshele ngigwema lento leyo yokureporta njalo ngizogcina sengisicefe yabo nesikhathi sokuthi sijabule nomyeni wami sobe sesiyancipha kanti fanele njengoba ekude ngenze show ukuthi siba right ya hayi ke uma akaphumi caca ukuthi yayi indodana hawe ma wexhuke ehlula ngisho ukusukuma embedeni unyawo lungaka wenzani shawe mina uzwile ima kunyawo luvuvukela ngempela luvuvukele lukhulu ulenzeni angimazi kuyimanje angisazi istory sakhona ukuthi walinyazwa yini kodwa ngabona emehlweni endodana ukuthi akusahambi kahle ngoba ngathi ngithi nasekamerweni ngimthinta kuleza indawo ayi indoda yakubeza ngale wayengalensa ngaka ukuthi azayilimaze
Ngiyakuchazela. Umamezala. Mase hambile umnyeni umbuzo uthi ma. Hayi ma, wena nje uyangihlukumeza omakhelwane bayazi. Hleze kunomsindo lekhaya, umsindo uqhamuka phi ngoba uyena nje uhleze nomsindo. Usudumile? Ngitume kabi. Ngitume kabi kufika omunye umkhozi wakhe abajwayele ukuphuza nayo itiye. Asho ukuthi hayi bengakwazi ukuhamba nje kule insuku ezimbili. Uyalidonsa impela unyawo. Lapho nawe uyalibona livuvukele. Ngiyalibona livuvukele. Kuyimanje ngiyayibuza ukwadliwa yini. Livuvukele. Kahle. Inhloso yakho ukuthi aqede ngomendo wami ngiphume khona ngizodedela ugeli lo. Ngalolu nyawo. Because nama think ngumameza ngimfica lo I mean ngumfana. Ngifica umani unyawo lungaka ushawo umakoti wami. Obviously yayibo. Ngaqala ke nami ngayinuka amakhwapha kayibusi kanti kwenzakalani. Yonke lento bengenzeki. So lokhu kwafika le yantombazane yapheka yenza yonke into sekunje ekhaya. And then intombazane bikifike ngoba phela ulimela ugogo. Akazifiki. Haw. Akazifiki. Umngane wakhe nje akafiki ngani? Akazafiki. Sekuyimina futhi ke sehambile phela umyeni wami. Engithi bekufanele phela ngimnakekele noma ekhona. Umyeni wami busy ngiyathoba ma usethule. Uyambona nje kodwa ebusweni ukuthi angikho right mina. Bengaye ngimbuze ngithi wenzeni? Uyangeneka nikanyamba. Uyikushintsha. Okay, liphole kunyawo ke. Liphole unyawo. Uyenzile le drama, umyeni uhamba unjani? Uyakublame, ubuka kanjani? Umyeni wami kusama akathanda ukukhuluma. Akathanda ukukhuluma nami nje ngile inhlobo le engathandi. Nezinye izinto sibe simbambathi yabo senzele ukuthi yabo masenibantu abaphakeme ku relationship ayikho into elungayo. Wahamba nje ese right. Wahamba ese right ngokubona kwami ngingamazi ke enhlizweni yakhe ukuthi wayelimele kangakanani. Kodwa mina ngikholwa nje ukuthi sasisi right. Yasisi right. Kwakuyini kuva lakhe? La usuthi thatha into zami ngigoduke. Hawe ma, phela. Angithi ubaba uyafika. Hayi, umuntu akanaki nanokuthi usebambile la. Akanaki ukuthi sebambile. Ma uyaphinda lento zakhe. Ngiphuma ehlathini, ngibuye ehlathini. Kuyathezwa phela la ngithi nekhadi ugesi. Akuvumeleki ukuthi usebenzise istove umosha ugesi. So fanele wenze iphela. Kumele ngiye ehlathini ngiyotheza ngibuye ngipheke. Kumele kulale kudliwe. So mengibuye ehlathini hayi ukhona uright uhleli. Sibuka iTV. Athe suka ngithi ngisengishintsha ngifuna ukubuka uzalo kusebusuku. Ngifuna ukubuka uzalo sirelaxile akekho umuntu obusy vele sibuka uzalo. Asuka umamezala wami. Aye kitchen. Abese yabuya athi ongenzela inkomishi ingane yami yokulala. Si right nje hamba ugelwe yimina. Ngiye kitchen. Angazi yini le yangwisa. Ngawa ngalala ngabheka phezulu. Okusho ukuthi ke ngale khathi ngibheka phezulu ngiyalimala ngiwe ngomqolo ngawa kakuhlungu. Uchitha amafutha phansi ma tiles. Ngashelela ngawa. Wayazi ukuthi ukhulela? Wengazi kwayimina ngangingazi ukuthi ngikhulelwe. Yadlula ke leyo ngayitshela ukuthi iphutha mhlambe uyena wokwenze ngemistake ngoba mina ngiyaklina njalo ekitchen mengiqedile ikitchen ngenza sure ukuthi liba right. Hayi kuphinde kukunye wangishaya. Yazi wangiphindisela ebunganeni bami khuleni kwami wangishayisa ngathi uyangizala uma. Waphinde wakushaya? Wangishaya. Lapho still akazi ukuthi ukhulelwe. Akazi kwayimina angikabi aware. Angazi nje ingqondo yavele yaba blind ukuthi ngicheck nama periods ukuthi kwenzakalani ngoba ngeqekile yabo umyeni wami akekho ayikho nje nento engizoleka ingenza ukuthi hayi wangishaya ngafainta ngaphapha manje ngesibhedlela mengixoxelwa ke umakhelwane uthi hayibo uyena owememeza ethi ngiwili isibhedlela kutholakala ukuthi ngawa kwaze kwatholakala ukuthi ngina 5 months pregnant. Angazi ke kwama nama complications kanjani la kwi pregnancy yami. Ingane yami nje kuyimanje. Akukho mnandi. Akukho nje mnandi. Angazi nje futhi ukuthi ngiyomxolela kanjani. Ingane injani? Ingane limele. La nje nesika angazi sika savela kanjani angazi noma ioperation ngakhathi bengenza operation because emva kwalokho nje kohleze kwisisibeletho sami kuthiwa ingane ayihleli kahle.
ingane yami nje ayikho right. Ngiyabona nememory ithathela kude. Ubaba wayo uthini? Baba wayo uthi hayi ingane zike izalwe ezinje. Namanje afuna ukubona iqiniso. Zike izalwe ezinje ngangokuba-ke ngadecide ukuthi ngihambe ngiyoyihlalela ngiyoyiqashela nami eThekwini kuze ngiyitholele umsebenzi. Asale yedwa. And ngizwa kuthiwa-ke ngapha emakhaya usehlala nawe ugeli. Umyeni wami uqashe yena ugeli ukuthi abu-anti wasekhaya. Manje u-anti umfazi wakhe futhi. Angazi noma bayaya ngale. Ngiyabona nje. Uyamnakekela kuba wakhe-ke phela ngoba sewu-anti. Umnakekelaphi ngoba shuthi u-anti uchofa ama-TV. Hlalele remote ngoba phela umama uyagula-ke manje. Uyangicabanga kodwa ngaxoli. Wazi ngani ukuthi uyakucabanga? Ikingena i-call. Ufonela uyena? Yebo uyena. Ngathuka ngacishe ngawa ngoma. Uthini? Makoti awusaqhamuki ngisho ukuqhamuka. Ingane injani? Yebo ngivele ngingazi ukuthi amaphi amazwi engamnika wona. Uyazi ukuthi-ke na ngenzeka ukuthi ingane yalimala ngakhathi ebhizi ekubhambabula. And nami ngisuspecta yena ukuthi uyena akakwazi ukungishaya kangakaya. And yabo njengoba ngikhuluma ngiyezwa ifilimu iyadlala iyabuya. I'm so sorry. Iyabuya and kuhlungu nje angifuni ukungasho. So umyeni-ke yena nisakhuluma naye? Siyaxhumana. Uyayinakekela ingane? Hayi uyayinakekela kodwa nje akufani nendlela engimlindele ngayo. Mhlawumbe mekuthiwa ngisahlala kubo ngabe kungcono. Uyayasho nje athi-ke niyaxolisa, cela kulungiswa izinto, niqhubekene phambili. Nidivorceile noma niseparateile? Sihlukene nje ku-complicated. Na-divorce? Sihlukene nama ngi-understand akuthi nje ngangidinga i-peace ukuthi ngikhulise ingane yami kwi-environment e-right. Angicabanga ukuthi khona ingane engajabulela ukubona umzali wayo ehlukumezeka. That's true. So ikhona i-chance yokuthi mhlawumbe nisangabuyelana? Ngiyamthanda. Umyeni wakho? Ngiyamthanda umyeni wami. And angiyiboni nje ngijola nomunye umuntu ngiqala obunye ubudlelwane. Ngiyamthanda. So makwenzeka ukuthi usejola naye lo munye ugeli? Hey. Kungenzeka kodwa? Kazi phela. Angiboni. Uthandana nomali wayalwa. Wami umyeni. It's so sad ukuthi-ke na kuze kulimala iy'ngane ezingakazalwa. And uyagula kuma wami. Umamezala wami uyagula ulele phansi. Uyangidinga. Bokuhambe phela umphathele bakithi ukuxoli wena ube ubigger person. Ngibona ngathi ngizobe ngiyilimaza kakhulu ngoba kuzovuka ama-minutes kuvuke sona zonke izinto engidlule futhi ngekudlule engakaxolisi. Nje engakaze yena afone noma ngasho efonini athi mntanami ngiyaxolisa ngizoxola then bese shintsha ama-actions akhe because ama-actions wona speaker louder than words. Yes. True. Hayi niyayizwela-ke bakithi Umamezala namadodana bakithi lithi iBhayibheli kena umuntu masekhethile ushiya umama nobaba wakhe uyabashiya umama nobaba lisho njalo iBhayibheli. Ngiyekela indodana nendodazi bakithi bajabule bakhe umndeni njengoba naye I'm sure wakhe wazothola le ndodana. Umamezala bakithi siyacela ngaze kubhidlike imizi ingane zethu ikhule emakhaya aqhekekile. Siyacela bandla nixoxiswa yimina-ke manje ulungisa ngiyayicelela Umamezala baphume emshadweni yabantu. Siyabonga kakhulu Black Life TV kwisiqephu sethu esithi ngabuyelani emendweni. Nawe futhi mawukuthi khona esakhe story please feel free ukuthi ungithinte ungazise ngalesi story sakhe esikushisayo. Mhlawumbe uzophola kwazi ba yazi kuyasiza ukukhuluma. Ngiyanithanda kakhulu. Black Life TV.